uJesu Kristu uyinkosi, bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ake sikhuleke. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibonga usuku sivukile. Luhle uNkulunkulu wethu uyasinakekela. Sikunikeza udumo. Sibonga izwi lakho sipha lona usuku nosuku. Sibonga Nkosi izexwayiso esithunyelelwa zona usuku nosuku. Nkulunkulu wethu usebenza ungaphumuli ngabantwana bakho besixwayisa, besiqwashisa, besiqondisa. Siyabonga. Siyafisa Nkosi ungakuphoxi endleleni. Siyafisa Nkulunkulu wethu ukuhlala nje ezinyaweni zakho sizwe bese senza njengobusho. Sikunika udumo-ke nangalolu suku. Iba nathi-ke Nkosi kulo mkhuleko. Siphe izwi lakho usiqondise ngalo. Njengalokhu ushilo ezweni lakho ukuthi libukhali. Njengey'nkemba zonke ezikahlangothi zombili. Nkosi ake kuhlukaniswe kuthina uqobo, izizindlo nemicabango. Ikhona sizokwenza njengalokhu izwi lisho. Sisize-ke Baba wethu ongcwele usiphe ukuqonda ukuze sazi ukuthi senze njani emva kokuzwa. Udumo lokufanele nesibongo zingezakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sesasukuma ngamahubo bazalwane. Asisakwazi nje ukusukuma kahle sithi lacu njengakuqala sesize sigqire. Kodwa-ke konke kuhle. Sibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi kuze kube la. Ngiyamangala uma ngibheka leli vesi esike sakhunjuzwa njalo kakhulu ngalo, ikakhulukazi thina besifazane, elithi uNkulunkulu akathokozi ngemlenze yehhashi, akathokozi akathokozi ngamandla ehhashi, akathokozi ngemlenze yomuntu. Bazalwane, ukuba-ke sisanalokho kugqabashiya kwasebusheni, mhlambe ngaba sinaso isikhathi sokuhlala phansi sifundiswe. Siyambonga uNkulunkulu, angikho lapho. Namhlanje incwadi esizoyifunda ilapha kumaHebheru, chapter 6. Sizoqala ukufunda khona kuverse 4 size siyoma kuverse 8. Isihloko engisiphele indaba yanamuhla sithi nje masingahlehli. Asingahlehleli emuva bazalwane. Asiqaleni-ke sifunde from verse 4. Ngokuba akunakwenzeka ukuba labo bake bakhanyiswa, banambitha isiphiwo sasezulwini, benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, banambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe, baphenduke, lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu, bayithela ngehlazo obala. Ngokuba umhlabathi ophuze imvula efika kaningi phezu kwawo, umilisa imfino ebasizayo abawulinyelwayo. Uyabusiswa uNkulunkulu. Kepha uma uveza ameva nekhakhasi, uyaleka, useduze nokuqalekiswa, ukuphela kwawo ngokushiswa. Izwi lakho Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo, kusiqondise ngalo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Nandi-ke bazalwane izwi esizokhulekela phezu kwalo namhlanje. Lithi-ke leli zwi, asikwazi bazalwane ukuthi sithi sesike sakhanyiswa, sanambitha isiphiwo sasezulwini, senziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, sanambitha izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo.
sizisihlabelele bazalwane. Sithi imfuyo yami igcinwe kahle phezulu. Sithi thini kambele lelinye likhuluma ngemfuyo ephezulu. Kodwa sithi singabahambayo thina sinekhaya ezulwini. Sesikwazi konke lokho bese sibuye sihlehla. Bese liba kuphi ikhaya mase uhlehla? Asingahlehli bazalwane. Athi ohlabelelayo izinhlupho zingafika, ungahlupheka ngisho nomoya. Kodwa sinalo ithemba lokuthi ukhona la siyakhona. Sinethemba lokuthi sinendawo, sinekhaya ezulwini. Asingahlehli bazalwane. Umoya ungafika, uma ngabe umuntu ehamba emoyeni ephambana nomoya, kuba nzima ukuya phambili. Kufanele umoya mawuphephetha amawala, mhlambe athi uthatha istep esibheke phambili size singavumi ngenxa yomoya omkhulu ozayo. Kodwa umuntu akaze angajika uma ikhaya lakhe lingalapho la umoya ungakhona. Akajike aphindele emuva la lingekho khona ikhaya. Ngoba afuna afe esabheke le, akazi ukuzomehlela emuva. Kanti uma ebheke ekhaya uyazi ukuthi kunokuphepha okusekhaya. Yilokho-ke ngithi namhlanje bazalwane, asingahlehli. Asingahlehli. Izimo zinzima ziya ngokuba nzima. Isikhathi sifikile bazalwane la sibona khona amanyala nencithakalo. Sifikile isikhathi lapho khona sizwa khona ukuthi kunzima ngempela. Kodwa sinedwala elinguKristu esiphephela kulo uma ngabe kuqhamuka ivunguvungu. Sinendawo yokucasha, sinompheme wokuphephela. Lisho njalo icilongo 120. Bazalwane, asingahlehli, asingahlehli. Kuningi kuzovela ngesonto elidlule ngiyacabanga la sike sakhuluma khona nangabaprofethi bamanga. Baphumile kakhulu abaprofethi bamanga. Neziprofetho zeqiniso ziphumile kakhulu. Kubiza ukuthi umuntu akafuna isiqiniseko kuNkulunkulu. Umoya oyingcwele uyasinikeza isiqiniseko. Uma ngabe umzalwane ekhuluma into, umoya oyingcwele ongaphakathi kwakho uyavuma. Bazalwane, ngifika kwenye indawo la kufika khona enhlizweni yami ukuthi uma ngabe umzalwane esho isibonakaliso noma esho umbono uNkulunkulu amvezele wona ukuthi axwayise ibandla. I-reaction eqhamukayo ebandleni, kukhona abasolayo ukuthi hayi bekushiwo kuye. Kukhona abathi awu hayi wayekuyekeleni sonke lesi sikhathi uNkulunkulu lento. Kukhona abathi hayi sobuye sibone sipostpone. Bazalwane, engifisa ukukusho nje ukuthi uNkulunkulu uyavuma ukuthi sifune isiqiniseko kuye. uNkulunkulu akathi mayesekhulumile ngalo akhulume ngaye bese thina singafuni isiqiniseko kuye. Ngenxa yokuthi ngalelo zwi, ngayo leyo ndaba yokuthi uthi nginguNkulunkulu wenyama yonke. So nawe unguNkulunkulu wakho. Umuzwa ukuthi lokhu kuyangisinda, funa isiqiniseko. Enhlizweni yami kuke kwavuka nje indaba yenkosi uHezekiya. Cabanga uHezekiya impela lapha encwadini yamakhosi. La kwafika khona umprofethi wazothi yalela bendlu yakho ngoba namhlanje ukugula okuphetha uyukusinda kuko. Uthi-ke uHezekiya mayesecela iminyaka ukuthi akangezelwe, uNkulunkulu akakhumbule okuhle ake wakwenza. Uthi uNkulunkulu ngiyokwenezela iminyaka engaka kuwe. uHezekiya ufuna isiqiniseko kuNkulunkulu. Uthi isithunzi uma ngabe siya phambili, uNkulunkulu letha leso siqiniseko. Uthi uHezekiya kulula ukuthi isithunzi sihambe phambili. Kungcono ukuthi isithunzi asihlehle siye emuva. uNkulunkulu uyamnika leso siqiniseko. Kanti nakuGidiyoni, uNkulunkulu wamnika isiqiniseko uGidiyoni. Wathi hhayi amazolo azohlala phezu koboya
amazolo azohlala yonke indawo kodwa phezu koboya awazi ukuba khona. So uNkulunkulu uyanikana isiqiniseko ukuthi wazi ukuthi akushilo kuyiqiniso, akushilo ngeke kuguquke. Bazalwane, imbono nezibonakaliso ngeke ziguquke ngoba wena ungakholwa, yizo. Kodwa izona ezizokufaka esihogweni. Angazi ngifike kanjani la. Kodwa bazalwane, asiqaphele, singagxeki, singasoli, singacomplaini ngoba lokho sikwenza kumoya oyingcwele. Uma ngabe sihlambalaza umoya oyingcwele, lithi izwi lapha kuMatthew 10 uverse 28 lithi uma ngabe sihlambalaza umoya oyingcwele, akusilo lelo. Lithi khona kodwa izwi elishoyo ukuthi uMatthew 12 uverse 31 uthi ngalokho ngithi abantu bayakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza, kepha ukuhlambalaza umoya akuyukuthethelelwa. Bazalwane, asiqapheleni ngoba umuntu usuke engakhuluma kwakhe. Zonke iy'profetho zivela kuNkulunkulu ezeqiniso. Ngalokho-ke bazalwane, angikho lapho, angazi ngifike kanjani, kodwa engifisa ukukusho ukuthi kunomvuzo bazalwane ukuhlehlela emuva. Khumbula ngithe singahlehli nakancane. Noma ngabe kunzima kanjani ukuya phambili, ungacabangi ukuhlehla. It's not an option. Ungamane ufe kunokuhlehla, ufele enkosini, ngoba lokho kuyigugu kuNkulunkulu. Kanti uma usuhlehlele emuva, amagwala awangeni ezulwini. Bazalwane, angazi ngifika kanjani la, kodwa-ke ngifisa ukusho ukuthi kunomvuzo ukuhlehla. Laphana nje kumaHebheru 10 uverse 26 khona ivesi elithi ngoba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso, kusekho umnikelo ngezono. Uqhubeke uze uyofika kuverse 29. Uverse 27 wakhona ukhuluma ngokulindela okwesabekayo kwehlulela ngomlilo, nomlilo oshisayo ozakuqeda amaphikankani. Hayi bazalwane, ukuhlehla nje akusiyebo, akusiyo nje enye indlela, akusiyo option, akusiyo plan B. Uma nje usulizwile izwi likaNkulunkulu layihlaba inhliziyo yakho, yiba iqhawe eliyofela empini, musa ukuba igwala eliyobalekela emgedeni, ngoba emgedeni khona lonke uhlobo lwengozi. Bazalwane, ngiyaxwayisa nje namhlanje, mhlawumbe ukhona odinga lesi sixwayiso kubantwana bakaNkulunkulu. Asingahlehli, ziningi izinto ezisenza sihlehle, sizithole sesihlehlile ungazi kanjani. Ngike ngalalela inkonzo efakwe umfundisi uJali. Ngiyacabanga ukuthi bengiyayizolo ukuthi ngiyilalele namhlanje ekuseni, ekhuluma ngobunqunu phambi kaNkulunkulu. I was so touched. Ngibuka ukuthi izinto ezisenza sihlehle ungasaboni ukuthi sengiyinqunu. Ukhuluma ngendaba ka-Adam no-Eva. Bazalwane, kuningi okusihlubula ingubo yethu esiyinikiwe bese siyahlehla. Bheka nje o-Adam bagijima bayocasha, kanti baphiwa uNkulunkulu, baphiwa ukubusa. Umbuso ucasha kanjani ebusa? So siphiwe ubundlalifa, mase sihlehla siyabalekela ubundlalifa. Siyazi nango-Esau wadayisa ngefa lobuzibulo ngenxa yepleti lokudla. Ziningi bazalwane izinto ezingasenza sihlehle, kodwa singahlehli ngoba likhona ithemba linguKristu othe uNkulunkulu wathatha isimo sethu, wafuna ukuzozwa ukulingwa ukuthi kuyinto enjani, wafuna ukuzothukwa ezwe ukuthi kuyinto enjani, wazobulawa. Pho bazalwane, sizohlehla kanjani? Ukhona nje owahlawulela icala lethu, asingahlehli nakancane. Kunomvuzo-ke ukuhlehla
ngoba kunalo mlilo oshisayo ozoqeda amaphikankani. Ukuthi wena usuke wanambitha, usuyalazi iqiniso, usuhlehla kanjani, uya kanjani kumthandazi, wazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uya kanjani edlozini, wazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Uya kanjani, uhlanganyela kanjani nezinto ey'njalo. Bazalwane, umuntu ngeke asifikise endawo, kodwa uJesu unamandla okusithatha sibeke la sifanele ukuba khona. Umoya kaNkulunkulu oyingcwele uwona olethiwe kuthina ukuthi usiduduze noma sesisize endleleni, usifundise noma sesingasaboni, usiphe amandla okuqonda noma sesingasaqondi, usiyale, usihole, usixwayise. Bazalwane, siphiwe umduduzi umoya oyingcwele, uzosifundisa konke. Isho njalo izwi likaNkulunkulu. Asiqapheleni-ke, kungabi khona ozosiphuca umqhele wethu. Asingahlehli nakancane ngoba ukhona umlilo ozoqeda amaphikankani. Uma ngabe sisaba ukubeka umunwe wethu emlilweni, just umunwe nje siyasaba ukuwubeka emlilweni. Kangakanani mina wonke sengingena emlilweni. Hayi bo bazalwane, kukhona ukuphila okuphakade, kukhona nemiqhele yokunqoba la kuthiwa khona babenqoba, usuqhamuka iy'ngelosi sezikuhlabelele ukuthi ibona bavele kuhluphekeni emhlabeni, babenqoba nasempini. Hayi bazalwane, asingahlehli. Ukuhlehla nje akusiyo option. Asingahlehleli emuva. Ithi la uke waqhuzuka khona ungaphindeli kuleyo ndawo. Uzuthi la uhuzuke khona ungaphindeli kuleyo ndawo. Uhambe uqhubekele phambili, uthi noma umoya ukududulele emuva, uphikelele. Siyaphiwa amandla usuku nosuku. Izwi likaNkulunkulu lingamandla, athi amahubo liyisibani ezinyaweni zethu. So uma ubeka unyawo uyalibona ukuthi ulibekaphi. Lithi izwi likaNkulunkulu thina uqobo singukukhanya kwezwe. Lize lithi siwusawoti. Bazalwane, asikwazi ukuthi sithi sesokhelwe bese siyacasha ngaphansi kwetafula. Abantu abasazi ukuthi singobani, siyindlalifa kanye noKristu. Awukwazi ukuba indlalifa kanye noKristu ubuye uyodla izinto ey'hlatshelwa amadlozi. Awukwazi ukuba indlalifa kanye noKristu ubuye uhambe uyolanda yini lokhu iziwasho, uyolanda iy'hlambezo. uNkulunkulu athi ekuphila ingane, ubusuthi wena hhayi ayiphelele, angiyithasisele ngalokhu. Hhayi bazalwane, asikwazi ukukwenza lokho thina sizindlalifa kanye noKristu. Ukuhlehla nje akusiyo enye indlela yethu. Asihambi reverse. Ingakho uNkulunkulu wabeka iphambili ukuthi umuntu uma eya somewhere uhamba aye phambili, akahlehli emuva. Imoto kuphela ehlehlayo, nayo ihlehla ngoba isuke ifuna ukuphuma kwi-situation. Uma ngabe isegaraji kufanele ayiphume ihlehle, ngaphandle uma ngabe ingene ihlehla izophuma iqonde. Umuntu akanaye u-reverse mode bazalwane. So asinga-reverse. Awungaze nje uhambe uyishaya isifuba ukuthi hey ngashayeka endleleni manje sengenze nje. Hayi, wena-ke usulindele, usuyinkunzi esihoko. Be careful, kusekhona ithuba lomusa. Lisekhona ithuba lomusa. Usathi ngibize ngisenokutholwa. Ngibize ngisaseduze. Athi uma ungifunisisa ngenhliziyo ngiyofunyanwa nguwe. Hayi bazalwane, ukuhlehla akusiyo option. Asingayi lapho. Ngoba siyamhlambalaza uNkulunkulu uma senze njalo. Lithi izwi usuzibethelela indodana kaNkulunkulu wena. Uma wenza lezo zinto, akumele nje sisabe abantu nangani abazoyenza noma abazoyisho kithi noma abathini kithi. Mane eqinisweni, hlala eqinisweni, phila iqiniso, hamba eqinisweni, ngisho nomndeni
awukwazi ukuthi wena ungubani. Bangakusho-ke bakuqamba amagama abakuqamba wona, kodwa okusalayo wena yazi ukuthi uyindlalifa kanye noKristu uNkulunkulu. Musa ukuthengisa ngefa lobuzibulo. Musa ukuthi ngoba sebeyangithuka ekhaya, ngoba angisakhulunyiswa muntu la ekhaya, bese uyathengisa. Kukhona oke wafakaza ukuthi uke wangakhulunyiswa ekhaya. Ngayibheka le nto ngathi nanka amaqhawe ayofika esenemqhele phambili. Uma ngabe kungasakhulunyiswa ngisho nangabazali, ungasakhulunyiswa nayilabo ozalwa nabo, kusho ukuthi wena usunomuntu oyedwa okhuluma naye, onakho konke lowo muntu, ozokwenza ungasweli lutho. Uyabona nje uma unoJesu, unakho konke. Ngike ngabona ezinye iy'ngane zicula la, iy'ngane ey'ncane zicula kwi-video zithi, akunandaba noma ngingangabi nabo abazali, noma ngingangabi nabo abangani, noma ngingangabi nokudla, noma ngingangabi nendawo yokuhlala, kodwa nginomngani onguJesu, engithi uma ngigodola angifudumeze, ngithi uma ngilambile angisuthise, ngithi uma ngihlubula ngimbathise, ngithi uma ngikhathala ngithwale. My Nkulunkulu wami, hhayi bazalwane, asingahlehli nakancane, sizodla umvuzo omkhulu. Izimo zinzima, asiqhubekeni. Induduzo iphelele kuKristu, induduzo nje uNkulunkulu iphelele. Ubuhlungu besikhashana. Kuthiwa uma ngabe sesifile, aseyubuza ubuhlungu, aseyugula, aseyukulamba, aseyukoma. Siyalilangazelela lelo zwi elinjalo. Ngicabanga ngibheka abakwa-Israyeli bephuma eGibhithe, babetshelwe ngezwe elinoju nobisi nezinyosi namafruthi amakhulu, iy'vini ezinhle namakhiwane amahle, izwe lenala ababetshelwe lona. So iy'nhliziyo zabo zazililangazelela. Bathe sebehambe ehlane bengasafiki kuleli zwe lesethembiso, izinhliziyo zabo zoma. Mhlawumbe kuleyo ndawo la uzwa khona ukuthi inhliziyo yami iyashayeka. Ngizothi-ke namhlanje ungahlehli nakancane. Inhliziyo yakho ungayibhekisa emuva njengabakwa-Israyeli abakhumbula olikhi nogalikhi, bayeka ukulangazelela ubisi nezinyosi, balangazelela ulikhi nogalikhi nomsebenzi onzima waseGibhithe. Balangazelela ukuba zigqila kunokuba babe ngamakhosi babusi. Akusiyi-option mzalwane ukuhlehla. Kulobo bunzima obhekene nabo, yazi ukuthi umsa kaNkulunkulu umusha zonke iy'nsuku. Yazi ukuthi uma ngivuka kusasa lizophuma ilanga, kuzokhanya nakimi. Yazi ukuthi uma ngabe nje ngivusiwe kusasa, angeke kufane nanamhlanje. Ngiyamethemba lo owanikelwe eCalvary ngezono zami, futhi anginalo elinye ithemba. Uma ungenalo elinye ithemba, uzobona likhanya ilanga, ubone kufika ukudla, ubone ifika imali, ubone ifika induduzo, mhlawumbe uhanjelwe isihlobo, ubone ifika induduzo, ukhululeke emoyeni, ube nokuthula kulolo siza abalibukayo. Yikho izwi likaNkulunkulu lithi iy'celo zenu azaziwe uNkulunkulu, kodwa ukubekezela kwenu makwaziwe ngabantu. Ngiyamthanda uJesu ngoba akuphumile ezwini lakhe, akuyona inkohliso. uNkulunkulu akasiye umuntu, akanawo amanga, akushilo ukushilo nje, futhi ngeke aze akuguqule ngoba nakho sekukholwa wena. So thatha ijoko lakho umlandele, sho njalo uJesu uthi ofuna ukuza emva kwami akasidele. Sake sakhuluma ngokusidela. Uyazikhohlwa ukuthi ungubani, uyakhohlwa ukuthi bazothini abantu, uyakhohlwa nokuthi bazokuqamba amagama, ukhohlwe nanokuthi bazothi uyathakatha, ukhohlwe nanokuthi bazothi uzenza ngcono, ngoba vele uNkulunkulu wenzana ngcono bazalwane. Ukwenza ube ngcono
than what you were. Ube ngcono kunalokhu bekade uyikhona. Ngoba usuke umnyama, ungcolile, ungathandeki. Kodwa yena akugeze ube muhle, uthandeke kakhulu kuye. Ube igolide, njengegolide elicwengekile, sho njalo ngale kwisambulo. Bazalwane, ilokho nje bengifisa ukuthi sikhumbuzane khona. Ngiyabonga bazalwane, ngibonga ithuba lokuthi uNkulunkulu asiphe lo myalezo. Siyawudinga kakhulu ey'meni esibhekene nazo. Uyazi ukuthi ukuyithole ususho igama obungafanele ukulisho, suhlehlile njalo. Masingahlehlile nakancane, ngithi uma ubona unyawo lwakho lushona emuva, ugijima uthi Nkosi, sengonile, ngithethelele. Senzelwe indlela bakithi yokuyihlanza. Ake siyisebenzise ikakhulukazi thina la ekhaya lethu nasentabeni endlu kaJehova, kuyabonelelwa. Senzelwe indlela yokuthi uma lishibulika libheke emuva, sheshe ulibuyise bese uyagijima uyodiliza lolo dongo. Siyambonga uNkulunkulu, asikhuleke. Baba, siyabonga izwi lakho umuhle, wethembekile ngey'khathi zonke. Alisebenze-ke ey'mpilweni zethu, khanyise nala engafinyelela ngakhona mina ngumuntu. Konke ngusukukhulumile kube njengoba kunjalo. NgoJesu Kristu ophilayo, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane kakhulu. Ngicela ukuthatha leli thuba ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngibonge kubo bonke abazalwane abaye bangithumelela imiyalezo, bangikhulekisa, nawe ukhuleke lapha ekhaya. Uma ngisho ukuthi ngihanjelwe usisi, ngiyabonga bazalwane. Ngempela ngizwile imfudumalo, imikhuleko yenu, ngizwile induduzo uNkulunkulu ayilethile ngenxa yemikhuleko yenu. Sizombeka-ke usisi kulo mgqibelo. Siyamkholwa uNkulunkulu ey'meni zonke ukuthi uzoma nathi. Akulula, kodwa uma ekhona yena, Nkosi, uma ukhona, siyazi ukuthi uma ekhona uNkulunkulu, uma ekhona uJesu, kuthula ngisho iy'vunguvungu, kuthule ngisho imimoya. Uyazi nje ngiyabonga kakhulu bazalwane. Nkosi yonke nibusise, ningayeki ukukhulekelana, ningayeki ukududuzana. Noma ngabe awufinyeleli ukuthi umtshele lowo muntu, kodwa mbike kuNkulunkulu ngomkhuleko. Nonke ngamunye ngamunye. Uma sizokwenze njalo bazalwane, yini engasihlehlisa ngoba nosizi luyathwaleka, nokuhlupheka kuyabekezeleka. uNkulunkulu uyakuletha ukuthula uma sonke sizosho nganhliziyonye. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Nkosi yonke nibusise. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.